Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Ningizimu Afrika sanibingelela sathemba niyaphila #kwenzekwenzeke podcast ulinde kuhle sibongiseni umntaka Khumalo Dr Life sikhona ke endlini ke zomsakazo sikuphathele ke uhlelo lakho oluhlaba hlosile #2023 namhlanje ngikuphathele ke insizwa yalaphana ke empangeni endlangubo esigodini sasofasimba kanti ke igama layo uSipho Senkosi umntaka Sibiya kanti ke igama ke emculweni kaMaskandi umculo oculayo simaze ukuthi ke uMfulongashi insizwa ke shawushuni ke omnandi endlela esimanga uzoyizwela wena ukuthi ngikuphathele into emnandi kanjani namhlanje kanti uzokhumbula lensizwa ke ifunde lapha ke Phangifa kuthiwa iComtech ya ngisho kahle Phangifa Comtech kanti ke insizwa ke abazali ke umzali osaphilayo umama ubaba ke akasekho kanti ke ingene emculweni kaMaskandi ngonyaka lapha ka 2022 last year lapha ke ikhiphe khona ialbum yayo ebivutha amalangabi yokuqala okuyinto engajwayelekile ke nokho ukuthi ethi umuntu efika nje endimeni noma kwi-entertainment bese efika ngesidumo ngebhomu ukhipha lapha ke ialbum yakhe ibithi ke isitha sothando kule album ke yakhe ngonyaka ophelile ibisiba namanoni amnandi ebethakaselwa yiningizimu Afrika yonke enye yawo lawo manoni uSolomoni kwaba ke enye futhi ke yathi ke wobasopa abantu right kwase bakhona ethi ke tribute to uMajota kanti ke lensizwe iqophela lapha ke e-studio eGMD production ngaphansi ke lapha kaSizwe mfoka Kumede ke uproducer walapha ke eGMD kanti ke namhlanje ke sihlezi naye insizwe yasempangeni esigodini sasofasimba Fasimba sasofasimba kuhlangene nje mfowethu uyaphila kodwa ngiyaphila kakhulu futhi ngezwe kuwena khamba kanjani senguthamde ngakuthamda khehla lami hayi ngibamba ithambo mfana phela ngiphethe insizwa abafowethu eshalo shuni abazimazi kangcono uMajota madoda umfokazungu Majota ngithi ugwabini mfowethu sithatha usibeke sikwamukela cha ngakubambezeli angingaveni sengijabulela ukuthi i-podcast ibuyile bese ngiyakweqa bingelela mfowethu abalandeli nababukeli nabathandi bakho nabalandeli bekwenzeke podcast ngiyabingelela amagumba amane la kufinyelela khona umbukiso wethu namhlanje namhlanje ngikhona la endlini zomsakazo wethu noma kwi channel yethu enhle kakhulu enkulu kakhulu ikwenzekwenzeke wayisho lento kwenzeke lo bingelelayo njengoba usuchazile mfowethu uMfulongashi mfowethu ngingwakasibiya ngizalwe eMambatheni ekhaya komama sure ngidabuka le empangeni endaweni yasendlangubo esigodini sasofasimba mfowethu ngiyabingelela kakhulu bafowethu ngithi salute ayi ngeke bafowethu phela ngeke mina ngilanda umuntu ozodlala ngathi noma ngilande iciko kazi noma icikwanyana ngilanda icola ngempela mfowethu ngithintela la esandleni sakho sokuthi lolu udaba esizolukhuluma namhlanje kwenzeke kukhulunywa ngani makukhulunywa kodwa kabi yami ngikhonzile mfana omdala ukuthi phela ngingakufihlela noma ngifihleliso noma kwenza ukuthi ngangikhonze kakhulu uMajota akungiqhumisele mfana nje noma ngamuphi ulayini ozwayo ukufikela mfana uthi nje uqhumisa khehla ungiqhumisele nje khehla lami phela amabhinqa azoyitshela ukuthi yabona ko Dr Life madoda hambe besilethela nje ngisemalungiselelweni okuye studio ngizokhipha ngizoyiyeka lezi ezindala uzovela uyeke awukahle kabe yami kahle ngizokwenza into engenziwa abaculi thitha khehla bazi ukuthi ingoma ziyafihla ngizodlala ingoma engizoyikhipha ngizonishayela ingoma engizoyikhipha kwi-album ishaya Unkozela mnandi nongawabani unkozela mnandi ndombungawabani wazwa nkozela mnandi we mama ndombungawabani wazwa nkozela kahle nongawabani awuqoze unkozela kahle
awuqoze unkozela kahle wazwa nkozela kahle enungababani uthande wacele unkozela kahle unompumelela shabalala unkozela kahle ihlomelene unkozela kahle hayi ngezatethe baningi kakhulu ngeke mfowethu kuthi ayikho emsakazweni ngiyi-podcast yabona manje ngabe ngiyayihlaba mfowethu hayi qola kithi mfowethu ukulokushuni singakafiki sithatha usibeke mfowethu nje insizwe ekhulele kuphi ngoba ngisiza insizwe ekhula emakhaya sithatha nje usibeke mfowethu ngempilo yakho uzofika ungena ukhetha ke umculo kaMaskandi ikhona nemkhakha eminye ubungayikhetha kodwa nje sithatha nje usibeke ukuthi hayi indoda ekhule kanje emakhaya yafunda nje obifunde lapha na ke ePhangifa Comtech kuhambe nje kanjani mfowethu nje impilo yakho ize ifika kulesi sigaba esikusona manje somculo wesintu umculo othandwa kangaka kaMaskandi. uMfulongashi indawo akhulele kuyona ikhona eNdlangubo ofasimba isigodi. Sure. Ngikhule nje ngomfana obekhonze ukwelusa. Sure. Izeke inkomo bezingekho ekhaya kithi. Yes. Bengilusa nje inkomo komakhelwane. Ngiphila nezinsizwa. Sure. Singabantu mina ke bengumuntu obephila nabafana ngenza yonke into enziwa abafana. Sure. Kuthe ngeminyaka ngabo 2001 ngaqala ngangena kule nto yokudansa emakhaya. Yes. Ngadansa ngadla ubhedu ayikho iphathe bengingamenywa kuyona emakhaya makuthiwa nje kuyabuza umjive impela nje umjive bengishaya local bengingakakholwa bengisomfana nje wasezweni Wangishisa wathi masindi phakathi masela ukuthi sengiphumile ezweni Kwahamba isikhathi neminyaka kuthe ngabo 2007 ngaqala ke ngayishayela ingoma nje emakhaya nabafana bengifunda nabo. Sure. Safunda sishaya ingoma ePrimary oFasimba iPrimary bengifunda kuyona amabanga aphansi isoFasimba. Sure. Sashaya ingoma sishaba abafana kumaculture sibabhonya kwaziwa nje ukuthi mase kufike isikole sangakeni impela. Imvamisa ngathi into enomfulongashi phakathi ayihlulahluleki. Besibashaya abafana sibashaya ishow liyasazi Melmoth yasazi Unamanga wena kwaze kwashaya isikhathi sokuthi kube singena emabangeni ke athe ukuthi eHigh school nakhona futhi kwafike kanjalo sabashaya nje abafana kwaze kwafika icategory weMaskandi kanti ngenhlanhla ifika nje ngo2013 bese ngivele mina isiginci sengidlala ngisifunde ngo2012 ngasibamba isiginci ngabashaya ngihamba nenye insizwa lapha ekuyona yayilida okuthiwa uThabo idume ngelika Mkhonto kaCevuzile lapha enkundleni zokuxhumana yakwaNxumalo uMfulongashi sabashaya kwaze kwakuthi kwakuba siyahlukana ke sezama impilo emakhaya sekuhlukana ke ngonyaka ka2014 ngeza la ngizosebenza nensizwa okuthiwa uTshitshi eThekwini uTshitshi lembuzi wayezokwenza ialbum yakhe kwakuyi-EP mangaphosisa inengoma ezo4 la ngaqala khona ungena nje studio esisile ngoba sasisebenza kuMantongomane ke besagoqithi sasisebenza lo msebenzi wagcina ungaphumanga ngoba lensizwa yadlula emhlabeni kodwa unawusuphelile ngasebenza ke namanye amaciko ke emva kwalokho ngo2015 sengihlala lana ke eThekwini kwaMashu ngasebenza namaciko ahlukene amaningi ngibala uDumani lapho hamba ngasebenza noGqizile ngashaya isiginci njalo ngiyabheka kwabanye ngiyabheka ngasebenza noDubula Stimula ngasebenza neNdiza sengibala amaciko namanje ngisaphila nawo engisasebenza nawo kuthe ngonyaka odlule ngase ngidecide ukuthi no ake ngihambe ngiyokwenza ingoma eyodwa le ngoma ngangifisa ukuyihambisa komunye wobhoti engimazi ukuthi uyawathanda kakhulu amaciko enza into esile shuthi ke ngokungaxhumani kahle ngoba lezi insizwa lezi ethe ukuthi kunzima ukufika kuzona ngoba babantu ke futhi ababuye begcule nakakhulu lezinto zemigaqo yamatekisi nani ngagcina ngingakwazanga ukuthi ngifinyelele kuyena so ngathi ngoba sengiqalile angiqhubeke
ngafesa kwimpucuzeko lapha kwakhishwa inamba kuthiwa ama upcoming awabhale WhatsApp kwakuthiwa sibhale WhatsApp yes usho ukuthi ubani uhlala kuphi yes ingoma yakhe ithini yes ngakwenza lokho kwadlula izinsuku namaviki bangiphendula hayibo ngisenengoma eyodwa hayibo kodwa hayi uyamukeleka uzofika uzoperforma kwimpucuzeko uzofuna inkundla ngagijima same time ngaphindela eGMD la ngisebenza khona ngakwenza ingoma ethi Solomon uyonehla abantu lo Solomon wavele uSolomon ngamenza ngomhla ka29 kuyi30 siya kwimpucuzeko ngakusasa sure ngamdlala kwimpucuzeko engakabikho online ngingakayidayisi yeah kwakhalo Jobe lapha nomfuko wasithole lo wephephandaba ukade uyakha ngayizolo nkabi kade yami ngenza ngayizolo awuze nje ubuyoninco eNingizimu Afrika into engadinga isikhathe esiningi into yamanje hayi ngiphekwe insizwa ke bivele nje ukubhala ingoma nje into uyubala ukucula kuyinto nje engathathi isikhathi yeah hayi ngihamba ngakwimpucuzeko ngafika ngabhonya abafana ngicabanga ukuthi kuma upcoming artist noma kubacula babeveza kwimpucuzeko uma ngathiwa kwakujajwa bakhona kodwa ngabona lapha emabhida phakathi hayi wafa kwayimpela ngathi ngiyakhumbula kancane phela vela nje sisuke sihlanganisela sokho sihluphekile kodwa ungeke wafa kwayimi lapha emabhida yabona amabhida umusho amaciki afika kodwa nami ungabusi memory kahle hayi ngiyakhumbula impela kabi yami ukuthi ayikhona ukuthi nginalento enginayo egazini uma ngisuke sengisebenza mfowethu amehla avalele yabona futhi mangiperforma lengoma ukuthi uSolomon yeah mina kube ngibheme idakamizwa ngabe ngiyakhala stage ngabe ngenza njengoba labaculi begospel bangempela yeah mfowethu ngifuna ukukhuluma lento kaSolomon wemfowethu ingoma wayishaya ngolesihlanu uthe ngolesihlanu einsukwini ngolesihlanu hey siyoyenza sizovuka angithi impucuzeko yasekuseni yes ngakusasa kube isonto yes ngayenza ngolesihlanu mina ingoma ethi Solomon ngahamba ngakusasa ngalapha ngoba sengibiziwe kukhona lento engangisho lapha ngithi mina hayi wavuka umajotha futhi awuyikhumbuli nje khehla hayi ngeke ngayikhumbuli iyona nto phela leyo eyenza ukuthi uMfulongashi ethi mase ephuma stage kube ukuthi wonke umuntu wayesekhona ngalesa sikhathi esenayo lento emqondweni ukuthi nangu lo mfana oshaya ushuni kaMajotha ngoba ngathi mangiphuma ngavunjwa uJobe wephephandaba ilanga yes wathi ucela umsebenzi wami ngaleso sikhathi ngangenayo iCD ngathi kade ukwaqazisa ngavele ngafuna inamba yakhe ngafuna inamba yakhe ngathi ngimsendela ku WhatsApp ngamsendela ke ku WhatsApp wayizwa akukho kodwa akabuya ke wakusho kumina kodwa khona nje naye wayefuna umsebenzi wami ngoba wayezuye into yenzeke lapha futhi angithusanga mina wangigeza wangeza mfowethu ngoba ngangiqala le yanto mina mfowethu umuntu onamathelisa umculo ngalendlela kwaba mina ngedwa ivukane elathi maliphuma stage kwacela ukushuthwa futhi mina ngedwa ivukane elathi maliphuma stage kwathiwa akabuye kwakhala abantu kwathiwa isikhathi ngathi hayi akabuye kwaze kwasho wena wathi akabuye lensizwe enyeke wawuna ngenxa isikhathi asibe more yami yabuye ngoba ngasho mina futhi angikhalanga nkosiyami ngoba nami ngabona lapha mina ngangilindele ukuthi uMfulongashi uzodlalela nje ekseni mhlambe ngabo 10 11 stititi lapha kodwa ngo 4 ngaze ngahlala kuyoshaya u4 lokho kwaba ibonus kumina ngiyakhumbula ngikuphindisa hayi kumali nginako kuba ngiqosi wathi hayi kahle mfowethu akusithatha usibeke ngoba kukhona ubudlelane ushaya ushuni wabantu mfowethu ushaya ushuni wensizwa wakwathi uThuthani angisazi wambala nobani kade siqonga si off air ukuthi uThuthani wathi umuntu uMajotha mayeka ngena e-studio ingoma iqala ayiqede ngingaze kushiyo ukuthiwa repeat kusho uThuthani Mfokandlovu e-tax studio so ukulandela iqhawe elinjalo ngicabanga ukuthi kuyinselelo enkulu awusithathe nje usibeke ngoba ukhona ubudlelano nabo nazane kanjani noMajotha Mfokababa mina ngifika nje la eThekwini ngifike ngilandelela iqhawe selagoqa mfowethu hayi yena yes kwasho ukuthi ke mina ke angifuni uqamba la ngafihla amadla manje mhlawumbe ngifuna umgqumenzi wakithi angithandi ukubala amanye amaqhawe mina mangisuke ngikhuluma ngisuke ngizokhuluma ngoMfulongashi noMajotha angifuni ukuthi ngobani kunomuntu othothilelo qhawe engalifuni kodwa uthanda umsebenzi wami manje mesezwe insila yami ukuthi isuka lapha usezoba nalokho kungidala uthi ayibona lonto uzenza uklebe kulungile shaya yakhe selapha phansi kulungile
Asabi. So leli qhawe ngangilithanda lalishaya ingoma enenkosi phakathi. Sure. Kwahamba udumo lonana khumalo. Lonana. Udumo lonana ngiye ngithi mina uJayiva zimnike lento ayiyona. Engazi ukuthi ukubeka ngami ubengahlala ecindezelekile kanje ukuze ingeke iphele lento yomculo kwaMaskandi. Ngoba umeke waduma waphakama wenza yonke into agila imanga izohamba ingoma iyathuthi ingoma mawusudumile. Iyathuthi. Mangabe nje wena sekwazi ukuthi ushowcase uyiface kuyo yonke into enzakala iyathuthi ingoma. That is why ingoma kuthiwa isemavukaneni. Yebo. So abantu abacindezeleka ingoma ihlezi kubona ngikho ke lapho. Yes. Ngafika la eThekwini ngalandela futhi elinye iqhawe liphilayo ke. Yes. Lashala ngabona okay ingoma isithuthile nakulona ngase ngalilandela uMajota Yes. ngoba kuMajota ngangimuza ukuthi ushaya ngenye ingila kwakusho ukuthi umfana okhuliso okhulwe ngesonto lezayoni ubecula lapha nezayoni naye ukuthi ubebheka nje ubecula impela ubaziwa ayi ngathi mangimlandela kwasho ukuthi mina ngithanda ukuphila nomuntu engimaziyo engikwazi ukushare naye izinto ezithile. Sure. Majotha bekuyinsizwe bifika esitolo lapha na thina ke hlala eduze kwe-tuck shop yasekhaya. Yes. Insizwe bifika lapha na sithengele ubephuza iCoca-Cola. Thenga iCoke lapha 2 liter kubekela phansi ayihlalele kuyiphuzela idrink. Sangokujwayelana kwasho nami ngiyashaya isiginci kwagcina sekuumuntu ofike engasayi lapha egengeni imidlala amaphepha esitolo vele efike engene la endlini engihlala khona mina. Singene sihlalele phansi sixoxele kube mnandi ngakhombisa nami ukuthi umuntu engimthandayo umsebenzi wakhe enguthandayo ayisasebenza kwamnandi kwaze kwashaya isikhathi sokuthi uyadlula emhlabeni. uMajotha nje ihlatshwa ukugula kwamhlaba ngikhona ngihleli naye. So kuthe mangabe sedlulileke emhlabeni ngase ngithi no lento mina ngakwazi ukuyenza. Usewedwa khehla lapho. Ngathi lento ngakwazi ukuyenza ngoba angifuni uqamba amanga into ebengakaze nginake saphila abafuthi angifuni uqamba amanga ngoba nami ngikade ngiyakubuza sixoxela ukuthi kahlahle into yoshuni ihamba kanjani ngoba phela wena ukade uphila nawo uMajota waye ungaculanga wosungisho ngoba uyibeka nje ukuthi yinto nawo ubungayinakile. Angifuni uqamba amanga ngaze ngize ngithi mina ngiyafisa ukumfake or something cha uMajota ephila mina ngokufisa ngoba ngeke ngisho ngithi mina uMajota njengoba ngekho emhlabeni angiphathekile kahle namanje inhliziyo yami ayineme ngoba ngabe kuningi sesikwenzile obekuzoyisa impilo yami phambili nempilo yakhe phambili. Yes. So yes. Wadlula ke ngase ngithi hayi mina lento ngingayenza ngahlala ngayipractice isikhathi inyanga ngiyipractice bengangayazi Ayikho loshuni ngani yakwethu. Awudlala khehla namhlanje. Ushuni kaMajota udlalwa ngenye indlela. Akungikhule nje mfana ngifuna umfana zibe ntathu kodwa nje ukungidlalele nje ngaMajota ngesithi tribute nje to uMajota mfethu iqhawe lethu uMajota ngizungu rest in peace iqhawe lakwethu. Hayi saduma kahle akungelula siqala lengomezwa thina sayithatha sayibamba vele saduma kahle akungelula siqala lengoma thina sayithatha sayibamba saduma saduma
insizwa dumile igqoke kahle yathi mnandi lento bonke abantu bathi mathotha ngithi vele uma senginethina ukala bonke abantu vele uma senginethina ukala bonke abantu phethe siyayazi ingoma ukala bonke abantu phethe siyayazi ingoma ukala bonke abantu phethe siyayazi ingoma Ngaphimba kahle. Ngiyogiphi impela kodwa ngaphimba kahle hayi bafana bakithi. Mfowethu makhulu ngomculo mfowethu kaMajota khulunywa ngento eyigugu. Ukuba ikhona indlela ngabe sithatha mfowethu ikakhulukazi emsakazweni yomphakathi. Mangingaphosisa ngicanga umuntu wabamba iqhaza ngicanda ungizwe umfowethu kamculo uma ngikhumbula uMajota waduma kakhulu ngesikhathi kusekhona ngithi utalagu noma kodwa nje ungizwe emkhonze kakhulu Majota. Kakhulu wayithanda lengoma le yayithi uMfulongashi lapha avelela khona elalithi ichunu mangabe lidlala emsakazweni libhimbe uyabona kodwa ukwenza into uyithanda kube kuhle nje futhi uyabona lento isayinse ngoba kahle abasakazi siyabhemba umthethweni manje ngisenawo nje ama-video esemsakazweni uMajota interview ayilona ichulu wemthanda mfowethu laze lambuze kade idlala live lathi uyiyekelale aphathi confetela lithanda kuleyo ngoma ethi uMfulongashi yabona sikhuluma mfowethu ngoMajota mfowethu ngathobeka kakhulu inkabi yami ukubona angize ngabakhonza abantu abadlala oshoni baba kodwa ayibone ngoba ngiyengikholetha indoda nendoda ayidli ikhwephazayo kodwa yabona mfowethu wathi uma uqhamuka lapha ngaze ngamemeza ngathi hayi uvukile uMajota bafowethu kwachwaza inkundla imabhida yasha ingoma yabona mfowethu uma khunywa ngento esenhlizweni angazi abantu ngabavulela kanjani inkabe yakithi sengathi ungakhula qhawula kwethu ukhule nje ube indoda akudlale yakho inkabe yami awungidlalele yakho yazi namhlanje ngifela umuzwa ifana be ngiyabuza ngiyakupheka kodwa ngizwa ngimuzwa ukuthi ayungidlalela ingoma mfethu awukuze nje mfethu ngizula ungidlalela othe iyeza akuphinde ungiphinde inkabe yami sesiphetha awuphinde ungiphinde mfethu suka bethi igagu bafowethu igagu lasempangeni igagu madoda umfowasibiya usotobe abathi asho ingoma #kwenzekwenzeke podcast sidlala into eseqopheni eliphezulu nje suka baqine siluma bethi uthando alboni vele uthando anamehlo ngabona ngawe dale wami baqine siluma bethi uthando alboni mama vele uthando anamehlo ngabona ngawe dale wami ngihlala ngizula ngicabanga ngawe wena themba lami awize ngikuthanda sithandwa sami ngoba inhlupho yakuphela inhliziyo ngiqala ngawe vele inhlupho yakuphela inhliziyo ngiqala ngawe vele inhlupho yakuphela inhliziyo ngiqala ngawe ngihlala ngijike mina ngicabanga ngawe wena themba lami awube ngithanda sithandwa sami awungavecede bafowethu ungazongikhalisa mfowethu ngicela ukuthi vele ngikuhlome ngembuzo ngoba manje uyangikhalisa undoda endakaka isiyakhala awuyondoda hey madoda kodwa kulungile 3 questions unexpected questions mntaka baba sifuna ukubheka njengamanje ukuthi ke wazi kanganani nansi u3 awulolu uyiphendula nje
Niyaza nje usabi urelaxile isigingqi sakho usibhekise phansi. Before ngibuze khoma lo ngicela ukuthi ube awe ukuthi kunembuzo uMfulongashi angayiphendule. Hayile compulsory le. Compulsory le. Vele phela uma uyiphendulanga kujaja ababukeli ukuthi uMfulongashi ma uMfulongashi uhamba la uMfulongashi ulungile amkhalisi ukhumalo kodwa lapha akazi naye. Ukuthi mashobane kunembuzo eniyani sibuze yona esuke isithathi sama side njoba de ngutshela nje ukuthi no akule no angisho ukuthi uyalapha sengisho ukuthi kunembuzo mina engeke ngayiphendula umuntu engeke ngimtshele straight ukuthi yabona musu ngibuza sefuna ukuthi ngigamanqindi abenza amanye amaqembu kuba nzima ngeke ngivumpela lapho ngibale ngutshe hayi mina nje kodwa kumnandi ke lapha hayi sikhaya la uqondile asam number 1 first question Ningizimu Africa bona ngeteam ke manje team yami sengizobuza lembuzo ke just question simple question 3 questions you need answers if ungazi we tick sobukela umukela nasekhaya akuphendulele okay khona iqembe lalazo kuthiwa insimbi kumaskandi ngabe lelo qembu lelo la liculo obani noma obani abaqambi balelo qembu kwakumgqumeni nomfiliseni abantu ababehamba kulona phambili noma engizothi kwakungabasunguli bani insimbi yebo okay umgqumeni nomfiliseni engibaziyo mina okay Ningizimu Africa usayishile answer sizwa sempangeni asithembe kanjalo angazi okay kukhona isilo uKing Cetshwayo yamaza ngithi kwaZulu uCetshwayo yes yamaza ngithi ulandelwa yipi isilo uCetshwayo yes uzothini hawa sengiqeda ngisahlekile uzothini yabazi kahle uzothini lo kade khothama phela uCetshwayo ulandelwa yena ngiyacabanga ngazi into yakini kaboy futhi angazi okay Ningizimu Africa let's hope ukuthi kunjalo njengoba eshe ethi isilo esilandela uKing Cetshwayo uzolithini ayi akazi la kulwakhe ingoma ngoba mase utholile hambe uyongakhela ingoma uthi ngafika mina Kwenzekwenzeke ngabhede hayi ngiyokwenzela khumali utshela abantu abasha ukuthi abahambe ukukhuthalela into zakithi belandela amasiko akithi yes okay last question isaka yasazi isaka ngithi isaka isaka siguquki isaka nje kube into esuke ikhulunyiwe noma kusuke izinkulumo engeke ishintshe enjalo nje yabo kodwa futhi inhloso yazo izaka ukunotice ulimi yabo nikubiza na proverb ngesingisi but ke sikhuluma ke ngesaka lesaka sithi umzungulu ubopha womile ngithini umzungulu ubopha womile sichaza ukuthini okay umzumbulu isihlahla esithile right mhlawumbe uzosukuthi isihlahla esithile kodwa kuthiwa ke umzungulu ubopha womile incazelo lapha ungephi ukuthi kusuke kukhulunywa ngani uma uthi wena lingawa licoshezwe inkukhu usuchaza ukuthini lapho usuchaza ukuthi angithi leyo nto ngeke yenzeke yabo uma kuthiwa mathe nolimi ushula abantu banjani bazwana kakhulu lama sithi umzungulu ubopha womile kusho ukuthi angeke ngizenqamba mama umashobana awuzawina ezami kube khona ihouse ngami ngithi qing alolokhalisa mina angithi manje ngishayela ingoma mina uyangikhalisa uvuna mina ngivele ngiwumuntu omubi ngikhala hayi cha ngempela ayakuvunqa bangangikwazi kanti ngumuntu wesiZulu mina mfowethu ya kuyafunda angeke wazi konke ngabe yami Ningizimu Africa sibonga kakhulu 3 questions isiphenduliwe kamnandi futhi mfowethu ake size kanjena ake ngibuzele nje ke sesiphetha qhawula kwethu ukuthi wena njengomfulongashi yini ohluke ngayo noma oyilethile lapha endimeni yomculo kaMaskandi esingathi nje yabona mawuthiwa qhamu uMfulongashi no man nangu uMfulongashi ukuphendula nje lo mbuzo ngokwethembeka nangokweqiniso mfowethu okokuqala nje mina into engingayithandi
ilento yokuqwebhana umdlalo wensizwa hayi awufuni umdlalo wensizwa ngaqhathwa nje emakhaya ngadela mfowethu ngiya understand ukuthi kuyi business but kukhona la okuzohamba kusilimaze khona somehow mhlambe in few years to come ngoba ngizokwenza nje isibonelo amanye ama genre abambisene akekho umlandeli womculi balandela leyo genre like mangabe be support ikwaito yabona mangabe kuthiwa kuyikwaito kuqokwe uBig Zulu bazovota bonke akekho uzothi ngeke ngize ngivotele uBig Zulu ngoba kezwana noSjava yayibona leyo so leyo nto iyasilimaza thina amabhinqa ngalokho ukuthi uma ngabe kuqokwe elinye iciko mhlambe njengokhuzana mhlambe ezasemdletsheni ngezimvotelo sebamba amavoti angithi ayibona leyo nto kanti kwesinye isikhathi khona kudingeka khona ukuthi sihlangane i-competition mayingathi ke sesingahlukana ukuthi okay mina ngilandela uMfulongashi lo ulandela uKhumalo lo munye ulandela abanye yabona leyo nto so mina ngisingami into enginesifiso sayo kumculo kwi-legend kaMaskandi ukuthi lento leyo ukuthi kuthiwa siyakwebhana mina nje angithandi ngempela ngithandi futhi ngithanda okwangempela manje mayifika ngabe yami uyokwenza njani uzoyiziba manje iyafika phela ukuthiwa ethomunye ngafika ngisonta mina emculweni kodwa manje ngashintshwa yiba abantu sike sathi sixoxe behind the scene ngathi mina nginenkani futhi lokho angifuni ukuhamba manga ngakuncela kumajothi ukuthi into engeke izingisize ngalutho ngakuthanda kuyena akuzona zonke izinto ebezenze bengiyibukela kuyena futhi bengizithanda but lokho ngakubuka ukuthi lokho ukuthi into mangayifuna ngiyifuna ngeke ngize ngiyenze maningi ama artist ake azama ukufuna igame kumfokazungu kodwa angakazi ize waphendula ngaze wanike amadala namancane ngiyathola wayithulela ngoba bekuyinto ebingaphili kuyena endubezazi yena ukuthi yini mina ngipersonal kunento ezongenza ukuthi mhlambe ngizodalajwa ugqizile umfowethu ngizokwenza isibonelo ngomuntu engiphila naye mfowethu ngizodalajwa ugqizile ethi hawo lokho kwehluthu ngakubona sekubhakuza olwandle ngabe kwakwenzani uvela ufuna ugahle masumbone mhlambe bhuti ingagadli mina isifiso sami ukuthi ngize ngifike nginalezi zinto labantu abayibonayo sengizohamba ngiyogunda ngoba manje uzoyibeka ngalendlela ukuthi mina ke ngilowo muntu lo yokwazi ukuthi into mangabe eyibona ukuthi yalo muntu ungishaye ngento ekhona bese ngifuna ukuthi ngempela na uyilungisa lapho ke sesingwinile isitha sama ngithi so angifuni ukugcina kuyibandakanya nento engazi ukuthi izongihlula iyona into ofisa ukuthi sikwazi ngayo nokuthi uma uqhamuka masibona uMfulongashi ithi lo uqondile uMfulongashi mefica usaliwa uzobamba ithambo leli lokuthi futhi kumnandi ngempela hayi ukuthi mhlambe ya pretend mefica ugqizile uzobamba ithambo mefica udumani ubamba ithambo mefica udubula steam lubamba ithambo kumnandi lento ngicela ukuyikhuluma isikhathi sami singasekho mfowethu ngeke nganenkinga nyana lento ngathi fahla futhi behind the scene ngeke nganenkinga nyana ukuthi befuna abantu ukuqhathanisa ukuthi mina sithe sibuya kwi welcome kaMthandeni ebuya phesheya nganokuthi mangiposta kube ngazuthi ngiyaliveza lokuthi ngibonga kuMthandeni warawara ngoba uMthandeni wenza into engangakaze ngicabanga ukuthi ngezwe umculo omkhulu ukuthatha iclip yami ayipost epageni lakhe so mase ngibonga kuyena ngimposta ngimmenshina wangena wa comment lapho naye wabonga lokho kulezi zakwaguqa kwaba sengazuthi mhlambe mina ngithatha uhlangothi thizeni kulezi inswa zoma manje iyakulimaza lonto ngabe yami kanti ngizobuya la ngiphinde ngishaya isikhala kwi-album yami akekho umlandeli kaKhuzane engambiza sengibiza insizwa hayi ngoba lokho ngakwenza mhlambe nami nginakile kunento okufanele mina njoba ngiphile icala lenjani imbuli ngubo lingene yabo njoba ngiphile iqiniso chophe libhekile iqiniso lithi kwaguqa akekho umuntu owakwazi ukungiqonda ngqo njengokufa ethi mfana wami ngiyakuzwa uyabona ngalana zikhona insizwa ngizocela nje ukumenshina lensizwa kaMaphumulo abathi umhlanganisi ngiyikhohlwa kancane kodwa induna egcoka amelisha iyona insizwa engixhumanise nensizwa eziningi ezilandela uMthandeni kuthe mase ngikhiphe ialbum umuntu obephusha noma obepost umsebenzi wami uBM yendlamlenzo wakhona afuna kaMaphumulo so njengamanje mina mfethu angikhulumi ngomuntu
onganasi isandla kwami umsebenzi. Yeah, ngiyakuthola. Hey bafowethu ukuthi isikhathi asisekho. Ngabe uyachaza. Ngabe ngiyachaza mfethu mina ngifuna ukuchaza. Uyabona? Kulungile kamyami. Kodwa ngiyakuthola. UBM yendlamleze usuzokwazi ukumthola kukhona usisi uMabiyela obehlala naye hostela. Because kukhona into abayiphosile emsebenzini wakho. Sekunalento asebeqalile bayenza. Osekuphoqa ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngiveze kubantu ukuthi sekunento asebekwazile ukuyenza kumina. Ngiyakuthola. Kamyami kunomuntu ofisa ukufana noMfulongashi abe kuyi-podcast kwenzeke podcast naye asabalale ashaya uSolomon ingoma ethandwa komuntu angene kumcimbi siye eMabhida sizoshaya ingoma lapha eMabhida kuchitheka ubugayiwe kusume nesinedolo sihlaba ingoma mfowethu ukhona uthisha ufundile ubuthishela kaqashwa iartist alihlangana imali yokuthi liyokhipha ialbum estore liyokhipha ialbum estudio izinto nje mfowethu kahle kahle mobheka nesizwe yabo nje kumanje basishutha lana sihlusha amalo shading izinto kahle ziphansi naphezulu. Tell us mfowethu sithatha usibeke umuphi umyalezo ongasipha noma ongashiyayo nawo njengabantu abasha abalwela impilo noma uguqula amakhaya kodwa izinto zinzima zenzeki. Ngeke ngathi kubamba ezingelayo ukuqala lokho mfowethu uma ngabe ufuna ake ngikhulume ngomuntu mhlawumbe ongakaqala ucula kodwa emqondweni wakho sekukhona ufisa ukucula sure uma ngabe kusasa ufisa ukuba njengomfulongashi angakayi phezulu yes uma ufisa ukuba njengomfulongashi kudinga ukuthi uzifundise ukulinda yes ukubekezela sure ukuze ube la ukhona yes ngeke ngachaza khona la ukuthi yes mina ngangakaze ngitshela ukuthi ngiyocula kusaphila uMajota ngoba futhi emqondweni wami kwakukhona ukuthi uMajota usazophila yes kodwa futhi akathanga mesithela namhlanje ngavuka ngakusasa sengicabanga ukuthi angihambe ngiyokhipha ngobani emqondweni wami kwakuphila ukuthi unegenga abesebenza nayo stage ufuna unike ithuba so leya genge nganginakho ukuthi izohlangana yenza into yayo so kwanengqinamba thizeni engazazi ke nami ngoba angigubhe kakhulu into zeqembu yes hayi ukuthi futhi ngokuthi yona ayiyange studio ngabe sengithatha isinqumo sokuthi sengifuna ukucula ngibe umfulongashi no nginohlele enganginalo ngenza ingoma ethu obhasopa abantu engangifuna uxhaso thizeni ngoba isiginci kade ngakwazi ukushaya so kune competition engangifuna ukuyingenela ngahamba ngakwenza lengoma kanti lengoma ethu obhasopa abantu izofika ibambe lo yashuni ebengigodlile mina bengifihlile kubantu ukuthi ushuni kaMajota ngiyakwazi ukudlala yeah akekho umuntu owayazi ngoba naye wayengazi mina ukuthi ushuni wakhe ngiyakwazi ukudlala ngiphila na ngihlala nabusuku nemini so ngaqala ngayigodla lento kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngoba lento size yavela angisale sengiqhubeka so kudingakala ukuthi into kuze kube yiyona ephusha wena but wena ungayeki ukuzingela nokuhamba ucinga ukuthi mhlala into sengiyenza yabona ukhanda connection ukhanda abantu okuyibona bazokwenza ukuthi lento yakho umhlazane uyenze yenzeke ngoba akafuneki umfana noma indoda noma insizwa #kwenzekwenzeke ayifuneki insizwa mashobane ezothi mingabe iqala into mhlambe nje uba mhlambe angizoqalisa ngespaza uvula ispaza kezwakala awu le insizwa yakho imali yagciniwile kwi-tuck shop mhlambe yagcina isirentisa ngayo awuyona insizwa lapho uma kuthi ubaba wakho usuka sashona udinga ukuthi avela kulande uyihlama nje ya into nje ukuthi ubeka nje isizulu lecacile phela inhlambi isizulu ngahlahle nje usuku into ukuthi uyihlo nje noma uyihlo umkhulu kulala ayisole ufe nje kuphele nje ngawe afuneka ube into ezokuhlula mawinsizwe ehlulekayo ngiyakuthola ngiyakuthola mina angithanda ukuphila nensizwe ehlulekayo kabe yami nabo abaqashi abaphathi bemcimbi uzophuma ushilo sithembisile wathi kumanje ingoma osiqalele ngayo bekuyi-album entsha ozoyikhipha ophezukwayo ufisa ukuthi abantu bayithakasele kodwa ke nayo imicimbi khona nekwenzekwenzeke nayo izoba busy khona imicimbi ezayo bafethu ezoyihlela so uyafisa ukuthi igama lakho nawe livele siphe mfowethu imininingwane uphinde ubanxenxe ukuthi uMfulongashi uyalidinga ithuba angiqale ngikhipha imininingwane uMfulongashi okay mangabe nje ubhuka uMfulongashi umthola ku-email ethi dlokwakhe 9966@gmail.com sure nasenambeni ethi 065 sure 827262 yes ubhuka uMfulongashi lapho awuzukuthola mina uzothola abangiphethe yes
mawufuna ukufollowa ikhasi lika uMfulongashi ku Facebook uzothola uMfulongashi Sibiya Shando. uMfulongashi Sibiya Shando. Yes. Ku TikTok uMfulongashi 36. Okay. Ku WhatsApp uzomthola ku Instagram uzothola uMfulongashi Sibiya. Khona ngizokala sendawo mfana kithi. Uyabona ukuthi utest kwa usifuni. Ngumculi phela mina. Ngumculi wangempela ngilona ihlandla. Ku WhatsApp uzongithola enombolweni ethi 079 082 6850. WhatsApp iyafoneleka futhi. Asithemba uengineer nayo yonke team izokwazi ukuthi yonke imininingwane eshoyo isiqelethe iyasibhalela lapha escreen ezana. Vele ngiyayithemba uyabona ukugcwele kanjani la e-studio. Kuyasatshenzwa. Kakhulu. Ngiyajabula mangibona indlela le podcast developer ngakhona. Mfowethu. Ngiyaqolisa ukukhuluma izingisi angazi noma ngiqonda ngisho. Isupela. Ngoba lokhu kukhomba ukuthi kumnyama kubovu iyakude. Mfowethu siyabonga qhawula ukuthi siyabonga. Ngenxa ke mfowethu ukuthi amakhansela ngasekhaya empangeni eThekwini la ukhona eGoli uthola ama bookings mfowethu. Engingakusho nje engakuthembisa mhlambe kumuntu ohlela event thizeni noma ngabe emcimbi thizeni. Mina ngumfana nje okhulela emakhaya engazi isimo sawo wonke umuntu. Ngumuntu oxoxekayo naye. Mfowethu. Engathi umuntu uMfulongashi mhlambe mangabe ngithi ngiyambhuka uzovela athi 50,000 after that ngimile take it or leave it cha. Lokho bafethu ngicela ukuveza ngiyaxoxeka nami kuyakhulumeka nami and nomuntu engibhukwa kuyena umuntu nje okukhulumekayo naye kamnandi asijahile mfowethu asijahile siyasebenza siyakwazi futhi ukuthi silekelele kakhulu abantu abasuke besidinga mfowethu sifike khona so umuntu mangabe emcabanga uMfulongashi ungamngabazi engakushi lokho makuthi uke wangicabanga ungangabazi not unless makuthi vele angaze ngifike emqondweni wakho kodwa nje muke wangicabanga ukuthi lesizwa ke fona ifike emshadweni emkhehlweni kuphi na kuphi uMfulongashi umfana nje ukhulela emakhaya angidingi ukuthi futhi mhlambe ngiyoze makuthi ungibizile wathi woza ndoda ngasina ngisho ebhuqwini ngiperform ejabula abantu ngoba nami mashobane ngilwela lento ukuthi ngithe ngifika into yami yangena ebantwini kusenabantu abangidinga konongoma kuphina kupha abafisa ukubona ke manje uMfulongashi isiqo sakhe ukuze bethi ke sengumlandeli kaMfulongashi ngoba njengoba nami ngisacashile ngisatholala koThekwini kuphela mhlambe nangakithi nako maphumulo mhlambe kunomuntu enquthu othi ngifisa ukubona isiqo sakho uyabona nomfowethu zithi insizwa asinqamule qhala kithi asithathe ithuba sibonga kakhulu mfowethu ihluphe kakhulu lo shading zobatshela nje lokho isihluphile load shedding kakhulu kodwa ke siyabonga kakhulu qhawula kithi usibekezelela size siyiqede podcast yethu silinda ngama-hour kodwa njengamanje siningizimu Afrika sesiphekile usephakile uMfulongashi yaphaka Kwenzekwenzeke sokuyithola ukuthi ubukele ulinde kuhle umuntu akhumalo umfo kakhumalo le kwaNongoma useyithatha ikhwama zakhe uphuma ngegate ukushiya ke nengoma emnandi kaMfulongashi uthe ufuna ukuthi ke Solomon awuyizwe lengoma eyangigulisa ngile kwimpucuzeko yangigulisa imnandi ithokozela siyabonga Solomon yababiza abanye baba yela mikama libizanga ningabelenza kahle
lami gama ubize lami gama iqiniso kulolu hambo lokubhaliko mawubize lami gama ubize lami gama iqiniso kulolu hambo lokubhaliko Solomon uyababiza abanye Nkosi yami lami gama ulibizanga ubukhonza uNkulunkulu okungesiyena wakho okungesiyena wakho indele emhlabeni uyokhonza uNyasi ubukhonza uNkulunkulu okungesiyena wakho okungesiyena wakho indele emhlabeni uyokhonza uNyasi